Ake sibingelele ubingelele ngobaba udokotela baba wesizwe baba uJabulile umfana muhle ungathi khehla lomno ubani umzukulu wamancengezi. Namhlanje sithatha ithuba elihle esingayisole ngalo esibonga kakhulu ukuthi omdala wenzuko ukwazele ukusinika ke leli thuba leli. Namhlanje sinomelaphi wendabuko ubaba uNdilongo uMakhosi uNdilongo impondo elingidela nxengwa. Lensizwa lana ezokhuluma namhlanje. This is not an advertising. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ingiphe imali engango 1000 rand. Siyabonga kakhulu ngoba bengingacela kodwa nje ungiphile andizocela nami ngibongise ngoba uyaqala ukuzoshutha. Kodwa akazi noma kuzolunga yini, akazi noma into yakho sizoyiposta yini, but nje siyabonga uma sinaba abafika be appreciate ukuthi babudokotela ngiyabonga nje thubo nginalo nokuthi uzongikhangisa. Ethi nje angibonge nje kakhulu ukuthi ke sinomuntu okwazi ukuthi enze into efana la, but sike sithi abantu abangakho but mekhona obongayo we highly appreciate that. Baba bingelela kahle la. Sibingelele baba udokotela ekade samgcina. Yeah, sineminyaka singasabonani. Sibingelele nabathandi bebaba udokotela TV South Africa yonke nje naphesha kwezilwandle baba udokotela uDumile yasiwa kakhulu. Sibonga nethuba lokuthi siphinde sikwazi ukumbona esagcinekile uNkulunkulu. Ndilonga ubaba udokotela uzofuna ukukhulumela phezulu khona sizokuzwa abantu kumele sibatshele iqiniso because into eziningi sezaba icontent ungangizwa kabi angizile mina ukuzokunablikisa nokuthi into uyazi ukuthi udlala ngabantu Ndilongo uzelana njengomuntu ozwe kuthiwa kuyashuthwa wathenga lento ngo50 rand ujinjeka ekhaya uyisangoma umuntu ongawuthola umsebenzi kwenzeke kanjani wathwasa sinobufakazi yini ongasitshela yona ngoba amanga phela akhona la kulento yokulapha. Hayi baba udokotela ngathwasa uqonda ukuthi isangoma baba udokotela mina ngathwasa futhi sengineminyaka ngathwasa ngicabanga mhlawumbe sengiyoqedile 5 years ngathwasa wathwasa ngifuna ngivele ngithi uyisangoma ngempela isangoma ngapho ngoba manje into eyinkinga la eyinyangeni if senithenga umqhele ithenga ibhayi uyayibona isihamba namantombazana u2 nomfana ihamba namathwasa hawu uzona amathwasa nawo kusho yena futhi athi hayi idlozi ngilethela amathwasa wangalitshala into othwasanga. Hayi baba udokotela ngathwasa sengineminyaka futhi la ngaphothula ngenkomo yaziwa nje ngasekhaya kakhulu. 063 815 200 inamba oyisebenzayo inamba yami ngiyisebenzayo 067 8853 91 nayo futhi inamba ngisebenzayo inamba ngisebenzayo this is baba udokotela Voices boJabu mfana umhleja khehle umuzulu amancingisa ngesolo futhi ngiqolisi ke ake simnike ithuba baba emakhaya kukuphi ekhaya kuseFlagstaff udokotela Eastern Cape Mampondweni Dilempondo udokotela Nxengwa hayi akho lapho uthe icopho khona hayi ngithenganga futhi umpondo. Okay ama taxi siyahlupha nje kunjena nje awanihlupha ngama taxi ekseni. Hayi mama udokotela ngami ngamatekisi. Hayi udokotela ngaphuma. Isikhona imoto. Sikhona udokotela. Ngehlisa mina kwandisa wena. Hayi nekandise phela mhlambe hayi zikhona. Uthini vala amasela wena othi uhlushwa amasela? Uthini kubantu? Baba udokotela abantu hayi bahlupha abantu sekuxaka amasela kakhulu manje umuthi okubamba amasela ukhona umuthi okuvala ukuthi imfuyo ingantshontshwa ekhaya futhi ukhona ngoba manje kufuneka nje ube nenkunzi ekhaya kuyafuywa kufuya inkunzi yenkomo kube khona emazi endala yenkomo so ileza inkomo zombili ngiyangisebenza ngazo kakhulu ukuvala lento imfuyo ingaphumi la ekhaya hayi ziyalwa kakhulu ngeze ivuma enhlobo ngisho noba seyithathile wahamba nazo kodwa zizoyibuyela zona izomxaka futhi umuntu lo esekuyena ngisho noba ngafika ethi uyayihlaba lapha angeke kochithe kumcimbi ukuthi wenze umcimbi ekhaya ngoba ngiyazi ukuthi ngeke uzayidubule inkomo emcimbi Ndilongo ngifuna siyixelele unento yokulekelela omakhosi inkinga enkulu lekhona komakhosi egodlweni akwenzeki izinyanga eziningi kumanje ziphethe ama service data nama service funa umsebenzi kuma construction company uthini unento ukunika umuntu oyinyanga oyisangoma umthandazi into okuvula umsebenzi esigodlweni.
Yebo mkhulu ikhona into okuvula umsebenzi ngoba nami ngisho ngithi njengoba ungibuza uthi hayi nginemoto ngithi anginazo Okay. kuyasebenzeka Kuyasebenzeka. umsebenzi so umuntu mawubusebenza ke nawe musu ukuvala ithuba la kwabanye abantu ukuthi bangabe nazo izinto befisa ukuthi umuntu azawufesa ufuna umsebenzi akangithinti umuntu sibone ukuthi lesigodlweni ngeke akwazi ukusebenza yini akasebenze ehleli phansi nje Usho ukuthi amampondo ngempela mahle entweni yokuvula. hayi mahla amampondo mkhulu kodwa ke ngithethela imampondo wonke ngithethela mina ubangela impondo nginedwa Oh, ngoba ngiwathethela amanye amampondo kanti unenza ngeyayo Nenza endlela ngeyayo mina kufanele ngikhulumele mina Yeah. Unendukulana othi keza ngemali uthini kubantu? yebo abadokotela abantu bayasokola kakhulu abanye bavalwe emalini abanye bavalwe entweni zonke zokuthi kungasebenzeki mhlawumbe angabe namali zonke lezo zinto lezi hayi uma ugeze nje ngemali uyawazi uba uthi uceba nyani uthola nomkhaba nje ube right. Kunabantu abahlushwa izitha. Ungathini kubona? Ungabasiza entweni ukuthi kuvaleke izitha, uvalele into esibhamu. Ungathini kubona? Abadokotela nayo into yokuvala izitha. Nginayo futhi into yokuvala isibhamu. Okay. Kodwa ngiyacela ukuthi umuntu meza ngenkinga yesibhamu angathi angiphathela inhlamvu noba so3 sebhamu enkulu esibhamu bese baze izibhamu ziba u4 cela ngiphathele izibhamu ziba u4 ngoba izona zona ngizazi ukuthi izinkinga. Kodwa ke kukhona lesi esihlwa isibhamu ayilona ke ngosingakushaya ke nginankinga ngalo bavele ngeke ngikwazi ukukuvala lapha ngeke ngiqamba amanga ngithi nginawo umuthi okuvala uhlwayi nebhomu futhi ngeke ngikwazi ukuthi nginayo ibhomu uba zoshisa kwami nayo ngicela ungezi nayo ibhomu yakho lapho mhlawumbe yeke kwenye inyanga angakusizayo ukuvala ibhomu kodwa kulezi zo4 beyibhame 9 i-rifle 38 bese kuba ke AK hayi ke singasebenza ke lapha sebenza ngisho kakhulu. Yeah. Uphethe umkhulu, uphethe indoda yemali. Le ndoda yemali siqalise icatha. Ubanika isithwalo, ubanika nabantu. Mkhulu akuthona isithwalo. Kodwa into yokuthi ukwazi ukuphila. Ya ube ndoda nje. Ukhuluma into eyodwa ke lapha. Awukhuluma into eziningi ukuthi ufuna lokhu nalokhu nalokhu. Ubala into eziningi. Bala into eyodwa oyifunayo izokunika futhi kizofika kwena ikhulume naye ibuza ukuthi ufunani. Wena ungabala into eziningi mayifikile kwena yakhuluma nawe. Okay. Umakhala egijima ukuthi unalo ijuba Juba lamampondo. Uxela ubani le juba leligama nalo? Umakhala egijima njengempangela. Into ehlala phezulu. Injani umbala le? Brown lento imdaka. Imdaka. Iba ngathi ivukuvuku. Hayi, abadokotela majubane yasebenza kakhulu. Sihambe kakhulu ngaye. Hayi nihambe kakhulu endaweni eziningi. Nithini iqoqo amajubane makhala egijima njengempangela yena emhlophe ehlala emafini ezinyoni ihlala phezulu kwedlesonto. Uthi inkosi ayiqede. Inkosi ayiqede. Ijuba lena ijuba lamajuba leliyana. Hayi liyaphila. Liyaphila. Bebe umoya phansi ukhululeke nje. Awukho lapho ngaphume khona. Usho nje? Hayi, akho lapho ngaphume. Lento yejuba uyangena uyasinika umajubane umnika umuntu umajubane ubeka yena njengesigubhu njengesithwalo njengesikhafulo ubeka kanjani uma ubeka yena? Hayi abadokotela nginendle nosiko la khona ngasho njalo kunosiko la khona elihamba elenziwayo lokulandelela uhambe ngeprocess yakho uyangibiza uma uthanda ukuthi ngizofika kuwena ngikwenzele kulo ndawo ngoba manje kusisikhathi umuntu untanta nezinto zakhe aphinda futhi agibele nabanye abantu abangakho right kungcono uma ngaba uthi hayi woza ungenzele uma ukuthi uzile ngizokutshela ukuthi woza uze ngemoto yakho or uze ke nemoto straight ezofika kumina ngikwenzeleke uhambeke ijuba lamajuba sigcina ukukhuluma nawe kwakhuluma ngomakhala egijima njengempangele wantshontsha ku45 awu 45 madoda 45 madoda 45 madoda hayi abadokotela ukhona 45 ukhona 45 kunesigaba ngoba phela musu kumajubane usakukhuphela 45 hayi usungakhala umajubane ungaphezulu awungaphezulu ngeke ngiqamba amaba abadokotela ungaphezulu umajubane ungaphezulu uyahlonipha lela juba yahlonipha kakhulu abadokotela ngiyakwazi ushintsha izulu amajubane hayi automatic awu pressa la ubeke la mkhulu abantu bawufuna umsebenzi wakho bazokuthola kanjani ukuphi ukuhlala bazosuka straight bemampondweni kuzowenza nje hayi babudokotela umuntu abela ngifonele ku 063 8152 067 885391 awusho silolo ungayisheshise 063 8152 067
530 91. Baba udokotela baba esizwe bawujabule umfana umdleje ekhehla umzulu amancengesi. This is baba udokotela besinomelaphi wendabuko lana besithi naye ake simveze asho ukuthi yini asikhangisele yona. Siyabonga. Goodbye. Siyabonga.